Sithokoze Sibingelele. Sikhuluma ngamakhosi ezulu. Amakhosi ezulu awumoya ovela kuMdali, umoya wamakhosi emvelo. Kwesinye isikhathi kuba amakhosi akini asemazulwini. Umuntu onamakhosi asezulwini kuthi noma eboniswa endiza, uboniswa esuka phansi aye phezulu, aye emkhathini wezulu la ezofica khona igate noma afice abantu khona phezulu, noma afice amakhosi ambulele ngezimfihlo ezithize. Umuntu onamakhosi ezulu uzoboniswa i-shooting star. Umuntu onamakhosi ezulu uzoboniswa amafu ehlika eza emhlabathini. Umuntu onamakhosi ezulu uzothi mangabe ebuka isibhakabhaka abone amafu eshintsha abe ishape ethize, ngabe ishape yekhanda lomuntu okanye inkanyamba okanye inyoka. Uzoboniswa kukhona izwi eliqhamuka esibhakabhakeni elikhulu. Uboniswe kwehlika imvunulo yamakhosi esibhakabhakeni. Uzoboniswa uNomkhubulwane, uMvelingangi, isidala sikaMenzi namanye amakhosi, ngoba maningi amakhosi akhona asezulwini. Bazokubonisa-ke bakwembulele ngezinto ezijulile. Umuntu onale moya mangabe egqoka ubuhlalo okanye izintambo zizokhumuka njalo. Lo moya uyathandaza, uyalapha ngamanzi, umoya wokuprofetha. Uma uhleli endaweni enabantu abaningi ufukele ukukhathala, ngoba lo moya ulapha abantu ubakhulekise, wena uhleli ungenzi lutho. Lapha-ke usuke wehlele umoya, ingilosi esuka kuMdali. Lesi sithunywa okanye lo moya, umoya wamakhosi uvele uhamba nesithunywa. Mangabe sowuphakama-ke uvuka isimo somunyu nesimo sokukhuleka kuze kuqhume izilimi. Kwesinye isikhathi lo moya uyathandaza bese ubhodle noma ubhonge, kube sengazuthi umuntu onabantu abadala, kanti cha. Uma sowuphakama lo moya uzoboniswa izithombe emehlweni, ungalele uvezele ngento engenzeka hlampe eCape Town wena useThekwini, izingozi zomgaqo ezizokwenzeka kuthiwa zikhulekise okanye ukhuleke. Thokoza.